Angiyikhulume nje lento noma iqiniso selavalwa. Kodwa nje kunezingane eziningi othola ukuthi obaba bazo bahambela kude nazo kanye ezinye azibazi. Ngani? Ngoba bangamahumusha. Ubalekela igazi lakho uyisha. Kodwa akubona bonke obaba osizathu sabo sokuqhelelana nezingane silele kubo. Kuyenzeka ukuthi umuntu wesilisa ngelanga athandane nawe kube khona ayibonayo elugweje kodwa angakukhombisi uyibonile leyo nto leyo. Kothi na usuthi ukhulelwe bese banongabazane kubuye le message ayibonayo kubuye ngathi wehla kuyipholo kubuye mhla ekufonela ubusuku bonke ungayibambi ifoni abe nongabazane abe nakho ukuthi hey yimi kodwa akusimi kodwa uyabo yikho ngakho kubalekile ukuthi umuntu wesifazane ayiphathe kahle ngempela ayiphatha ngoba ngelanga ngoba wakho uyomgxeka usheshe umjaje kanti akwalazi iside lakhe. Yingakho nje lento ngeke uziqonde kahle mawumfana ongakaqonywa wayibona lento yenzeka kanjani noma uyingane yentombazane akulula uyiqonde kahle le ndaba ngathi ungathola ama side omabili.